ngiqala ukuzwa ngawe-ke lokho. Akungane sengimdala mina manje phume ngisho ephepheni ngaphasi umatric ngihamba nje nge-Cape Town. Umana-ke uzokasale nesilingo Nkosi yami usuphindile. Hayibo uba manje Silingo. Uphindile ncane. Uphindile ncane. Hey, awufuna ukwazi. Usenzele umntakasisi ngoba phela ngimaze right mina. Usenzele umrevithi udakwa from morning to night. Ingakho nje baba ngiyovele ngacela ekhaya ukuthi usacela ukuzobona lapho uhlala khona. Ingakho nje baba ngiyovele ngacela la ekhaya ukuthi ngize lapho uzobona la uhlala khona. Manje ulokhuzana ubaba Ngiyalibona lokho. Hayi ngizinza. Calling an annex. Hey, nginadwa. Hey, ngilentwana calling an annex. That's why I celebrate everything. Give me gonga back senhliziyeni. Mami told me thandaza before ulala. Wena mfana malufisa ubaba, malufunda ukuyithanda, ukuyigandla before ubhazisaka. Iphuma la ekhaya kuyophanda kuningi okomhlaba. Hamba ubheka amabala, aminjeni yamaphupho ami. I did a lot of wrong things in the past. That's why a lot of people tryna hold me back to the past. And I'm still fighting with my mind to get it out. I owe myself now ngimele ngiphumelele. My new chart ISAHLUKO sempilo yami. Manje mina sekufanele ngigesi ukuthi ukhona endlini noma la e-studio. No, please. I think if you really want to be under this level, maybe we should start it in a professional thing. Senzo, Yeah. preach what you do. And please, ungicabangele njengoba ngithwele isisu. Isisu Stabani. Sakho. Ayibo. Ingane yakho le ngithwele. Please, I think I told you ukuthi mina angifune ngane. When you better do something. No. Cha, ngeke ngize ngikwazi ukukhipha isisu. Thina le emakhaya siyenzi leyo nto. Well, nami I have a career lana and ama-sponsors wami engathola ukuthi la mina at the very same level I'm dating ama-artist la lonto leyo. Wena okufanele ube professional kwasekuqaleni. Okay, but right now I'm trying to be professional. Ngingana ibo lonto leyo. Kodwa ngeke ngikwazi ukusikhipha isisu. Yes, yazi right now you're killing my vibe. Ngificala ngizama ukurecorda and then ngizongitshela indaba mina ngicathi udala sadlula lapho. Angidlulile mina phela ngidlulile. Ngizithwele. Okay, ibona kwenza njani mina ngiraya. Kanjani manje ngaphandle kwawo baba wengane? Efethu. Yebo mina my career miss my. Phela ngiyimithisanga ngeke ngize ngikwazi ukuyonda ngedwa mina. Mina baba wengane ngiyadecide ukuthi angifuni ingane, akwenganhleli ngamadrama yonke nje lonto leyo. Yabo. Mark. Usuwehlile. Alright, angizokuhlangabeza njengamanje, okay? Sure, sithando sami. Kwenzakaleni ngizibona lokukhuzana ubani onenzi la. Sure. Nkosi yami. Bakithi ngeke bangilahle. Bangangibamba nguselo. Angihlangabeze. Sawona manje. Ngiyaphila mntana mona unjani? Awu, kuhle ku. Mama kuhamba ngani? Awu la uhambe kahle ntombazana. Ngiyabonga. Yebo. Ngagcina nini ukubingelela ngihloniphe nje. Hayi lo mntwana ngeke. Akuyena nje wala endaweni. Baze bakukhulisa kahle mntana babazali bakho. Ngathi ungayibamba njalo kanje.
I just need to focus, yabo. Ingane isibusiso siqhamuka kuNkulunkulu. Musungenza njeni? Ne-gift le we-career yami nayo kusayi-blessing, yabo. I'm not doing anything wrong la. Kahle ngenzela yona i-favor, yabo. Kodwa ingane. Ngiyikhiphe nje kanjalo. Ufuna bakuyona ngayo. Ngane wazi lokho. Senzo, ungibheke ngikhuluma nawe. Mina ngisuka le emakhaya ngiza la. Ngangifuna ukufeza amaphupho wami. Kodwa manje ngoba izinto seyikanje sekushintshe kakhulu, impilo yami isixovekile sekuyiyo. Yazi ususanayo lo shit. So mina, I gave you a deal, man. Not just under IVTG, yabo. I also gave you a deal because keeping an focus on my pushing up, and then from that time onwards, man, I just understand this aspect. No baby drama, anything. I want to anything. Yes, you are killing my vibe. That's in Nalengo, my left. I'll do some other times. So we born out coaching with my niggas out here. Uncle. Yeah, but I love you. Oh, we mean that's it. Zandi. Kade sagcina nentama. Hawu, ngiyabheka. Ngithi angize ngizobheka. Ingakho liguqubele nezulu. Hayi abukho njalo sisi. Mina ngulazi nje. Ngiyabona. Kodwa ngcono ngoba usuwaphuma esibhedlela. Ngimoshekile nje ngimoshekile ngoba ngibona nje busuku. Kodwa ngcono ngoba usahleli ngaphansi kophahla. Wawudlula nawe phezulu ngisafika umntaka. Ngiyempela kwenzakalani? Bangishaya ngomphezulu. Hawu. Kazubani. Yabona nje inhlungu Nompilo. Hayi sangibulala kusasa. Hayi kodwa kulungile. Noma ngalungile sesithi. Hayi ngiyakuzwa kona. Kodwa phela kahle kahle into engiyizele bengizokucheck impilo nanokuthi ingane yahamba kanjani kuye facility. Ngoba yafika nje impela yayijabulile. Awusho umuntu wamama usuzongicheck impilo nje wawugcinene nikhona ukuzalana kwami. Wena sisiphela uyafuna ukuthi ngihlezi ngalandelana nawe ngemuva bheka. Phela nami sengimdala manje. Ukuthi ngiyakuvakashela nawe kwesinye isikhathi ungivakashela, khombise phela ukuthi akekho omunye oncengo womunye kahle kahle nje sihlangene. Kodwa wena wakhetha ukuphuma nje ngenxa yezinto ezenzeka ngale yaminyaka. Mina sengadlula lapho noma inhliziyo isabhlungu. Isabhlungu kancane phela ngoba ukuhamba kwesikhathi ukushintsha komuntu. Ungabe usakhuluma phela nawe kakhulu. Uyazi uma ngabe ngikhumbula kahle engathi nje wakubeka kwacaca nje ukuthi angidingeki la amagcino. Hawu, angiphume ngiphele. Ngaphuma ngaphela njengembe yamazambane. Sungasulana njalo. Ngiyadideka impela. Ukusho kanjani lokho ekubeni indodakazi yakhe yokuqala ihlala khona lapha kwami? Hey, now we eat, hey, in the under work, we like Zandi inside the car, sabotage. Slowly wait, this is I'm sorry I'm late. That's like, njengamanje sengiyanyile ngila. Yes. I'm sorry. Let's go. Namhla u-actor as if awazi ukuthi une-gig and isikhathi sasishaya right now. Okay. Hey, I got my kid on. Ziyakhala, sebeloliwe, like uZahara. Hey, with the Zandi inside. Sesila, hey. I got you coming up, hey. What is going on to the beat is going for the cab. To pop, nigga, hey. Nigga, hey. Cause you on, cause you lead, then I give it to her, hey. Let's go. Okay.
Oh. Okay. It's Nancy here. Go, phase. No. You're saying no right now, but you said you gotta go. I don't think ukuthi ngisengaqhubeka ngenze lento. Ngavele future yami sevele si-destroy. Yes. You're not going to the studio leyo namhlanje leyo. No, but So phase. Yazi na every time uza la endlini, it's more like uplane just to ruin my day, just to kill my vibe every time. cha angikho lapho mina. Okay, Mina. if you're not there, get on the beat. Cha phela angisakwazi ukuqhubeka. Isisu ngigcine ngasikhiphanga. That's your own problem. Nale yesibili mayiphumelele empilweni iyagijima ize kumina izobikela mina ezungcane. Kusho umuzi nje iyeza futhi iza kumina. Yazi mhlawumbe usinde nje ingenxa yami. Uyakwazi lokho? Kodwa khona uze khona emva kuba ngibuye esibhedlela uyazi konje ngizofika ngifike ngilalele iphu ngaphela umuzi wami washa. Nakuba ngakhuluma mina ngashayelelwa umzali uphahla lolu balibuyisela. Angithi uyazi ukuthi mina ngumuntu osebenza ngabantu. Nangesikhathi ingane ifika izongibikela ngangiqeda nje umuntu nje ephuma kwakumele kungene omunye umuntu angikwazanga ukuthi ngize la kodwa ngayenza mina ife kuwena. Mhlawumbe abantu abakutshelanga. Yimina engafonela iambulance ukuthi izizokulanda ngasebenzisa wona lo masingcwabisana ukuthi isheshe ifike. Kodwa lokho nakuvele nayi manje usasebenzisa yona le enga yakhe engayazi ukuthi iqhamukaphi ngoba naqala ubunayo vele le enga le. Angazi namanje ukuthi uyishintsha nini. Awusebenzele ukuzongibheka. Ngisebenzela ngempela. Ingane yahamba kahle yona. Yagcina ihambile ngoba yayizohamba phela ngosuku olulandelayo. Umthetho wakho uzobheka mina. Noma uzoyigatheza ngengane uthi ihamba kanjani. Kanti ingane kaba. Kanti okwakha khona yini okwami. Njengoba ithi mancane kumina kuchaza ukuthini lokho kuwena. Likhona nelizalele elinye konje. Alikho lizalele elinye. Yazi ukuba likhe lizalele elinye ngabe indodakazi yakhe yokuqala yikho lapha kwami. Kungani vele ingane. Zithathe zonke ingane zami ngoba inhloso yakho. Ay. Vele azisekho. Yafa zinhlungu. Usasebenzisa bona. Uzongisela inhlungu. Emva kweside isikhathi inkosi yami. Mina kahle ngizomncenga ukuthi ubuyisane nengane yakho yokuqala. Iyazama ukushintsha ingane yami ubhizi uyayifida ngemoya emibi. Hey, ngane awuzange yazi ke yathi yazi mamncane ngoba uhamba uzoyisola. Ngoba inkinga yakho yazi uze uyalibeka odabeni ukuthi uthanda lo mncane ngenxa yokuthi yena uphumelele yena akaphumelele. Yazi usangakwazi ukuthi aphumelele. Akhona ama-rehab. Isakhona impilo enganeni yakho. Menze phela ngathi nawe uyakwazi nokwenza abantu baphumelele menze aphumelele. Masuthi futhi mina engirule ingane yakho njengokusho nje ukuthi mina engifakela. Yini engifaka? Ngimoshape ngiyaphuza mina dadewethu. Mina ngisebenza ngabantu abadala. Awukuba bayazi nalabantu abadala abakuyeka awumuthile nje wehlule. Hayi, kodwa ke ngibonga ukuthi uzongibona hayi ngizosinda uma ngibona wena. Uzosinda ngempela. Ngoba usebenza ngabantu abadala bazokutshela. Ingane yakho masuyilanda nyenyona. Kuzomela phela uhlangane nengane yakho iyona ngane osele nayo la njengoba yakhe ihambile. Angithi uthandiwele wakho uhambile usangakwazi ukuthi umkhande naye abe yiyona lengane ofisa ukuthi ibe yiyo. Ungabe uyilahlekilisela ingane kanjena. Ungenaphi indaba zomzi wami ungenaphi? Hayi dadewethu musukuba Hayibo ingane yethu. No izodala Sekhulile. Mangisahamba ngani ngizalazi yena. Azikude kodwa ngizokuthengela yona ngiyazi. Usukanje? Uzazi indle emakhaya. Ngiyakutshela. Uyibona leyo dase. Uzoyibona uma sifika khona uzokudla intolo kodwa manje sifikile ngesikhathi sakho yeso. Hayi ngisikhalela nje. Yona. Kodwa sengijahula uyibona Naso feel. hayibo. Konje lengane bengiyibonaphi? Hayi bangithi ngagugu nje. Aha. Hawilengane kodwa Nkosi yami lehloniphayo. Kodwa uhlala uyithathe phi lengane? Ngeke ngize ngifise nanokuthi ingayilahli inhloko ayisekho yona. Hawu. Into ekade ngiyibona phela ensukwini ifoni yami. Kodwa hayi ngizoyikhombisa lengane ngoba hayi
ngiyithandile yona ngiyayibona ukuthi hayi yonke into yayo nje iqondile kodwa mase nalomfana hayi khona kuzomela ngiyikhombise lengane ngeke ilungeka phela lengane ngiyibona nohlela ngeke akwazi ngeke Wengane yami wena Mina yebo ndodakazi awuze ngapha sihlangane yebo mahlangane. yebo wona sisi yazi phela Ekhaya. Hoy mfethu, hola manika bathini? Hola. Showcase mfethu. Mfethu. Uthoma uchaza le ndlu mfethu angisazulile kanje mfethu angiboni ngingenwa ngapi mfethu. Relax bro, ujikela ngala. Ngala. Ya, mina ngizoyithela phe kwawo lapho. Awundoda amadoda. Awufethu hamba bathini? Angibonga ukuthi ungimeme mfethu ungangazi ngafika sengikhona. Afethu nawe yazi mfethu yabo. Hola. Afethu uyabona nje. Hayi. Yabo ingakho mfethu ngize ngathi kumele ufike cause mfethu. Imali ngiyethule ngiyabuka lapha ngesitolo ngiyathenga. Le ndoda le ilokhu ikhipha inikeza abantu mhlawumbe umsebenzi lo yabo. Sengiyafika ngithatha le phepha ngithi hayi mama awume kanje awuthenga into oyithengayo idinga endlini uhambe ngokufica endlini yabo. La kusanje into zomculo ebengazi kanti ushaya ngento enkulu Kuleke impilo nje kuphela mfethu. Plus nami ngijabulile ukuthi kuseyazi ngalesikhathi engidinga ngaso ama-artist. No mfethu ozoqhamuka uculayo yabo yonke leyo nto mfethu yabo. Yabona usalapho komsenzwane ngenza 1 emculweni ayikho igenre engayenzi. Esikoleni Thomas Kandi ngena khona. Bhaqanga ngiyangena. Hip hop phakathi. Yabo ayikho into engayenzi. Manje yabona uthola iqhawe njengamanje uthola iqhawe. Mana ke mfethu ngaphambi uthiyele kufanele ukukhuluma indaba zemali phela. Sho relax indaba yemali. Mina nginoma wengane kuyakhala lokho kuthiwa uhlawula nini ngithatha nini wamzalisa phela fanele kulokhuzana ukhona. Asho sifesi ngempela kuyadingeka ukuba la ekhaya yabo. Ikhona imali kodwa la mfethu yabo la asigcine ukurekhoda kanje yabo. Sisa ekhaya i-record label yabo. Yini manje label manje? Esingathi ingani mfethu yabo ukuthi ungishaya ngesingisi u-label manje u-label okay wena mfethu wena phela ubuye wazi ukuthi ngisuka le emakhaya uyibona ngicabangisa yabo mfethu ngomsuphethe thina mfethu semculweni yabo shutho na mfethu lento kanje mfethu somkhoda la yabo sahamba so perform njengoba ngitshela ukuthi relax yabo siza la ngiyabonga abazali bakho indlela bakufundisa ngayo. Yebo vele ngiyafika la ngihlala emakhaya. Hawu uyabonakala ntombazane ngenhlonipho nje onayo iyodwa nje ukubingelela nje kusho okukhulu kumina. Azangijabulisa kuza lokho manje. Kodwa hazi kunento engifuna ukukutshela yona. Kunalo mfana engikubona uhamba nayo ekseni. Yabo lo mfana ubizwa ngoba konje lo mfana. Ubegqoke isikipa esimhlophe. Bekuba uHlela. Uhleli baba ingane yami. Hawu bengazi kuba wengane. Baba ingane yami. Ndodakazi yami angazi ukuthi ngingayibeka kanjani lento. Yazi ngoba ngikhuluma lento ingoba ngiyakuthanda. Ngithanda nje inhlonipho yakho. Yebo. Into azenzayo lo mfana mawungekho mntanami uthe uphuma emakhaya. Yebo emakhaya. Into azenzayo ngathi ungazinza ngapha mhlawumbe uzoyiyeka le ndlela ayihambayo ngoba ayingeka. Azikho right ayilungile mangibona wena. Yena umfana oright angimazi ukuthi kwenzakala. Inhlonipho angikwazi ngiyaqala nje ngiyafika ngisho ukufika lana uhleli ubaba wengane yami. Manje lento oyishoyo ngaye phela mina ngiyamazi. Yabo nje angikholwa ukuthi ngabukhuluma ngaye mhlawumbe uyagideka. Yebo basuke beqinisini mabethi sala ukutshela sibona ngomoya. Mntanami kodwa ngikho right. Nginabo nalobufakazi ngoba nje anganami yini eyayenza ukuthi ngize ngimDVD lento engangiyibona ngoba akufani naye njengoba usho nawe ngingakhombisa ndodakazi khuleka ndodakazi amanye abonge uthele baba ingane yami ngiyamazi ukuthi mhlawumbe uyagideka angidedeki ingakho ngithi angikukhombisa ukuze ubone ukuthi uye le ngikhuluma ngayo mntana. Hayi ngiyabonga manje
ngingakutshengisi ngempela. Ungangitshengisi mani. Ngiyamazi baba engane yami, ngiyamazi. Yabona sengathi ngavele ngingene kona-ke manje ngivele Alexa, yabo shuthi wena kanjani? Masiqeda ukurekhoda le mpahla le muntu uyishaye la yabo. Ne-event face la bo performa khona yabo. Alexa face yona busy le esinayiphazamisa. Oh, okay. Manje kwenza kanjani ngizizwe lapha? Oh face yazi singalokho esiyidonsisa kakhulu vele sikhwele phezulu kwesipane yabo. Okay face sikhwele phezulu vele unayo ishandiso ongayishaya njengamanje phezu kwayo le. Ngilele ngiyahamba ngicabanga ngayo ihlezi khona ingoma la. Mfethu wami yabona ke wena-ke ngase kuzoba mnandi ukusipanisana nawe. Ngase kumnandi. Ovele uyidedela into mase ziningi kanje angazi. Relax relax okay siyahamba njengamanje. Relax bekela manje. Face uzocula kuyona ihleli kanje. Izokwazi singizwe ngilatha. Okay awudlala. Okay asami. Ayikhali khuleka shu. Okay face ke yazi njengamanje ngizokubalela ka3 emva kwalapho izoqala ibhisi siyahambe awu3 yeah awudedela yabo 3 2 1 asami. Yes awipha amandla lapho awipha producer Alex asami. Awololo Uyangizwa kodwa uyangizwa Qhubeka awu ngiyakhala ngayo awu ngiyakhala Ngifikela nje la ethekwini sengiyalinga njalo. bathi leli iphakade lami. Siyaphila Hlela. Hawu ngirade yazi ngokusala nje lapha nesitolo usungishaya kangaka. Hey, usakhuluma ngokusala. Yazi khona into esengibonile la usasele ngemuva. La endlini. La endlini, indaba uqayela ukuthi la endlini. Hawu, phela ngufica la endlini. Manje ngiyaxaka mose ukuthi khona usuyibonile ngithukusa manje uyibone iplonto le. Ngithe ngiyahamba lapho usasele emuva ngahlangana nomunye umama exoxela izitori njenga. Umama wapha nje lo, ngisuzwana nomama ufika nje la umama waphi lo? Angimazi. Ngidlulela nje lapho wangibiza angazi wathi wena nentombazane yala eThekwini kunjani njalo. Umbazane. Usho kanjalo angazi intombazane uthe yala eduzana khona nje. Bekhuluma nje into engayizwa. Isho le ndawo ayilungile neze. Yebo, sana sami wena uyikholwa lonto le. Makasabelo uyikholwa lonto le. Nginensuku engaki ngifikile kaphela ngisho iviki ngifikile la. Sekukhona umuntu osazothi manje ngibonana namantombazane ngithatha leso sikhathi leso. Ngoba uyazi uba ngifikile la ngifuna umsebenzi angiwutholi. Yazi wasabelo ngiyathandaza yazi ngiyakhuleka ukuthi lento engizwe ngaloya mama lapha ingabe iqiniso ngoba indlela engithanda ngayo ungajika konke lokhu kube ngathi akazi siqale sithandane ngaphenduka nje umuntu ongamazi wangampela. Yabo lo mcabango ngifuna ukuthi uzuyibeke lo mcabango le. Isuse nje lonto le izosimoshela isuse nje lonto le. Yazi kuyoba kuhle ukuthi ayikho ngempela lento bengizwa lapha kuyoba kuhle nje. Mina nawe sine future ofanele silwele. Njengoba mase ngiphakade lami ngisuke ngadlala. Uyazi khohlwe lo mama ngimazi ngifuna ukumazi kodwa ufuna ukungimoshela nje angazi ukuthi uzosuzana ngami. Ngiyefikela la ngiyephandela. Njengoba ngisala lapha ngemuva ngibona omunye umjida bathi ubani umsenzwana yabo uthi wenza into music. Manje nami esikoleni bake bangitshena bathi hayi ngiyashaya. Manje phela khona ucela noma ukuphi yabo ngifuna ucabanga la bese mhlawumbe ngathiwa sengikhipha ingoma ngawe nje kwathi. Ngiyajabula phela lapho. Yabo ngivele ngikhipha ingoma ngawe ngisho ukuthi awu bathi umasabe. Kodwa abantu yeso. Hayi nami ngisasho nje ukuthi ngiyamngeka yena. Akwazi. Mina wonke phela mina ngihlezi ngishaya phansi ngithi nginoma wengane emakhaya. Mawuthi kuyangibona hey nginoma wengane emakhaya. Yazo ibambe kanjalo.
Mtshini simanga bhebhe yazi ngingafika la ngifica ulokhuzana khona umakhelwane ngawuthi uThimbuzi. Mangifika la manje yakhuluma ukuthi hayi yena uthi unomfazi emakhaya into njengalo ukuthi usuka le ku-Western Cape ungitshela uma ngimtshela ukuthi mina nginoma wengane mina. Laqala asihambise lapha esitobhini nginoma wengane mina. Yezwa nginoma wengane mina yabo ngihlalela la endlini nje bhebhe futhi umsebenzi kubhekisela. Right. Yezwa lento le. Manje nje engifuna ukwazi mina awupheli olimi ndaba yazo le. Nami awuphela nje ucabangele yami. Yes.